Sanibonani wengane zakwethu. Ngabe usuku lakho lokuqala la ngicela upress subscribe button, ushare uphinde ucomment. Ukhuluma konke subscribe icon lakhe hamba kodwa yosizo senze ukuthi ube wena oqala uthola notification uma sakufaka la video ehamba phambili. Ungakhohlwa ukulike ivideo yethu. Ngane zakwethu. Ngifuna ukukhuluma nalabo bebelapha kuMbuso waMaciko noma sebewabonela ama video. Isikakhulukazi yini abebebuka live besibuka nabo live izolo. Ngijabulelile yini performance kaDumakahle. Hayi ngithema ngiyibuka mina zange zingijabulise. uDumakahle userelaxe kakhulu engakwazi noma usazi ukuthi uMaskandi wona odinga yena noma yena usebenzele ngendlela eyanele yini abantu akasabajabulisi ngalendlela le owayenza ngayo esafika. Bafethu lento ekuthiwa iciko ngokwenza izinto ezihlukile yabo ngezinto ezinhle ehlukahlukene. uDumakahle ungene iqola isikhindi laphana ishethe elikhulu wadlala angicabangi nje noma bekhona phela kodwa bafikile ku 70% abantu abajabulela uDumakahle lento ayenzayo. So ngifisa ukuzwa kuwena umlaleli wami mawuthi usubona iperformance yakhe beyimnandini beyinhle yini indlela nje aperforma ngayo nendlela asenza ngayo manje. Nabaculi bayasebenza stage bayasebenza kakhulu nabaculi abadume ngokuyitshela bayitshela mangabe sebephumile stage bayasebenza kakhulu stage omkhulekela abasebenzile stage olimit basebenzile stage wonke umuntu bezama ukuconnecta neaudience kodwa kuthi ngiNdumakahle nje ngavele ngayiqalela nami okunye ebengazi ukuthi ngizokwenza bengazi nje ukuthi ngizofocus ku live uzophela uDumakahle bandla avela wasipora. So I'm not saying in this in a bad way. Ngicela ukuzwa kuwena ukuthi wena uyibone kanjani iperformance kaDumakahle. Uyayithanda indlela enza ngayo nendlela wayenza ngayo esafika. uDumakahle unengoma ezimnandi kodwa nengoma ezimnandi ziyalekelelwa phela. So ngifisa ukuzwa lapho ukuthi ngabe ungomunye wabantu abayithandile noma ungomunye wabantu for mina akenzanga kahle stage lapha na kuMbuso waMaciko. Ungakhohlwa ukusubscribe ngane wethu ushare uphinde ucomment. Kuhlangana lapha na comment section ulike ivideo yami ukuze uzobona abantu abaningi. Ngiyakuthanda kwamanje asibambe live video. Danko.